Uma mfethu indaba zamabhizinisi nokufuneka ishampopo. Sijabule. Hey, ngibhizi yamamatheka. Ngicanga ukuthi ngishonile. Kanti lutho saphila. Ngicela ba. Konjeni kuze kanje simshiso kwenza ngathi kube ngathi uyiphutha manje. Yenze. Manje khona mani nami uthini njengoba sesifikile la etown leli bazi umndeni wakaZulu sesizoqala ibhizinisi elisha investment business ingiyawathinta amabala wakho ngiyazi ukuthi usimangaliso wawenza amaphutha kodwa manje sebuyile uyawabona amaphutha akhe kuyimanje ujike esibhedlela ubalekana nomashonisa baba angeke ngize ngimtholele lo ababa empilweni kahle kule muzi lo nithwele angeke yindawo manje ibona selashisa ne Tara ungume Musudelela Sashaya Pote Uyakudlala poloka pote umenzeni nangeke asukelela kushaya akahlanye udla ngamanje Zithi ayina lapha ngekhethi kuhlangana naye ngamajazi abova ngaka ngafika ngabuza ukuthi ukhona utatu wami unobudle wathini ngakutshela amasebe wasengaze mpama ngathi ngiyolanda wena athi umlande nalentshe ncane manje akhala cha yabona ngathi abaZulu abasethathele ikhanda lapho lidokotela asimlande sombonisa amasiko Kanti le ntombi ngizomthola kanjani? asime nomthandazo no asibheke ifuture ukuthi siya ba la 30% ebusiness ile kumele ngiphe umama ubusisiwe hayi sodibana lapha ema-ofisini percent. Usikwenza 30% mina. Hayi cha owami ugcwele indlala. U30%. Hayi ke lutho kanti. Angeke. Bakwele kufika. Kuzofika. 30%. Yebo. sekalandele sisikhwenzi sakebo ayibo brilliant yini mfethu wafika ngodlame washawuthi umbuka mawe yani uthi ngimenze Angikho ukuthi uthe uvele ngivele ngafika ngamshaya nje. Awukwenzeni ukuthi wena wenzeni or utheni ukuze ngikushaye? Usungikhomba, ungazungikhomba. Uzokwenza kanjani? Ngiyafika la njengoba singene. Ngafika kahle lana, ngicela ukuthi ngabuza ukuthi ucontact wethu, ufika wangisakaza ngempama nje kuphela. Mpilo. Uthewe mana brilliant. Lo uthekithi thina la ekhaya kwadla ngamandla singababulali. Wathi yithi sibulela unobuhle wangagcina lapho wathi thina la ekhaya siyathakatha umndeni wethu uqedwa ihlathi kusukela kubaba wabonshina igama lababami undumisa indodana yami waphinda wathi thina la ekhaya sithwele ingako ngushayile wena mpilo ngakuzwa dlamini kodwa impilo beqamba amanga yimashe lento ebengeka yisho ha phela wonke umuntu uyazi la ukuthi mina ngithwele Ngicedwa ihlathi bebhuti ufike kahle lapha abaningi
Unajabula ngale nto enzeke lapha ngadla ngoma. Uyazi ukuthi le ndaba ehlathi yabahlukumeza. Kodwa joke le nto lempilo zawonye abantu. Wena futhi. Usayina nabantu bakadla ngamandla wena. Dala ngisho wena Suzu. bese ngithi ngizicanga. Sala wena. Wenzi? Sawubona Ana. Sana koko. Ngikupina nethu nifunani la. Hawu, sala lana nje Ana. Ngibhizni yakala abantu lokini. Hayibo. Siyakala abantu. La ngokwesintu ngabe ngenene. Awona makoko sangene straight wena. Umshado. Umshado. Angiqondi kahle. Mina ngeke ngisuke kuzwide ukhohlakele ngiyoyifaka komunye uzwi. Engamazi nokuthi ubani. Wena makoko yahlanya wena usangene. Uba nosangene wena. Mana makoko yini izinto zenza? Awuthule kwesi. Umuntu omdala. Kodwa uqinisile kwezi. Bengingacela bengitshela ukuthi sengilungisile kulo le. Khuluma la. Ngithini amazwani inyanga le. Kodwa busisiwe. Ushonile ubusisiwe. Nini nalahle umnotho ngisho? Kwesi. Yebo. Washona ubusisiwe. Yebo. Zakithi. Ngale ngikhuluma emakoko asipiyona. Washona ubusisiwe. Bheke emehlweni. Washona ubusisiwe. Washona busisiwe. God. Manje nithi kuphi inkosi? Siyela manje. Hoyi kuphi? Imbuzi beyilana ndoda. Oyibi imbuzi owami. Baba imbuzi beyile. Ibi. Amaphathi onke lana imbuzi inyamalala. Imbuzi inyamalala ngelanga lomshado. Cabanga nokuthi sitshele gogo Yeah, kumele sitshele ugogo. Hayibo, akukho umuntu azotshela uMandulo anything. Phela uMandulo le angavela ashaya isifo senhliziyo afi. Mara baba swenza kanjani ke Umshado uzoqhubeka. Wena thenga inyama le sukisi ebusha. Bese ubuya nayo uqona iMavis ngale emabhodweni. Yeah. Okay. Yeah. Amandla akasale. Amadino. Imhlola ke le. Awu, impilo. Abudla ngamandla. Awuvumekile wena lana wamkelekile lana. Le. Ngani ubona uzengayo? Ndudelele ubaba mncane. Ayidishele ngithenga mangizwa. Ayidishele nje ibimbuzi nokuzwa nomusi. Yeah. Mangabe uthi uzoxolisa bapha abantu abadala abazogeza lo muzi. Uphi nje ubhuti wakho? Ubhuti usayiva le nesipani. Phela umsebenzi ne. Manje ngiyakhumbula abodla ngamandla bakaze bahamba badinga imbuzi emzini wabantu. Angizwanga le ndaba ezimbuzi. Nje badilana kuyashada. So vele ngathi thina mingi Sendihamba ngaleyo ndlela kwaZulu. Kanti uyakhumbula ukuthi uphishwa. lalela wagcina kuwawushaya. Khethe ngembuzi. Bona shadiseni then suthe. Ngiyabona wayekudileza ngekho la. Uzolanda ngabi. Uvumelekile empilo. Sekhaya lana. Nyama ikhona. Ithola ngamandla. Ingane zedlozi ezakhethwa idlozi lakhaya. Ithola ngamandla. Awo. Inyama embuzi la. Inyama yembuzi yenze njani? Leya ngathi akusini. Impilo wami uthi uyethoileta ngisho. Yazi uyadelela ngapha. Mina ubuya emabhodweni. Ha man. Nenyama ngiyayazi nethesti yakhona. Asinyama kaMasulu le. Uthini? Lutho. Mangama inyama lekwisho. Yazi nokuthi inyama kaMasulu akusida. Mabrati imbuzi le. Imbuzi le. Wena wazisitshwayela wena. Sokukhahlela ke kubhuti wakho. Hayibo, obani lava kusindoda kaNomthandazo. Ngiyabazi mina. Kulomthakazi. Angikwazi.
Ya mesheni Ngifuna lana bafana. Oh vele mesesifile ngenda umshado ukuthi inyama ayingaboli sikhona. Noma wami wena akuliwa futhi Ukudla kuselela for family thina sonke. family ngamandla losuku bahlobene abahlubena phela Like no, sibene khumbula uyazibala unobuhle nowami. and wena ufuna ukuthi siphungule unokudla Lalela ukuthi isystem phela ayiwa. So mangafuni ngayo ucela ngizofuna ngoba. ngenani madoda Hayibo. Siyabonga lezi. Thank you. mengasho ukuthi ngenani endlini basapheka endlini chaza ukuthi mhlambe lana singabe sigiya siqolane ibona into kanjalo Uphuzi usebusani. uyeza yaqale awuyisusa ingoma mpilo Emadalmi. everybody Upumqombothi. yeah Emadalmi. everybody Upumqombothi. Hayi nyala. Le nyama ivuthwanga kahle. kumele baqashe thina la Okokuqala nisukele nizolambelana nizocomplaina ngokudla. Cha besithi inyama ayivuthwanga. Manje besafaka too much. ephumani na protect ngalo Buda isiyaxolisa sikolele. lama masina Asiphile serious. Yabona ke manje makoti kunemithetho kumele uyilandele. Okokuqala makoti akumelanga uhambe uyothengela umuntu akukudla kwasestradeni elumphekela. Okwesi-2 mesigibela imfene nawe uyayigibela. Makoti angizwa ngale mfene. Yabo ngikuzwa kahle noma ngiyaqoqa ngithi imfene makumele siyigibele sizoyigibela. Ngiyakuzwa. Kwezi awuqali ngwabekela mzukulu umakoti ngowethu siyavuma baba ngamandla umakoti ngowethu maybe bakithi swite kalanga